don't forget to subscribe and help the channel get to 170,000 subs. Welcome to Amavenza to TV. It's the Petro Premiership. Kaizer Chiefs 0, Orlando Pirates 3. I'm joined by Daba angazi fanele ngiqale ngithini kodwa ngithi angiqale ngibongela indoda emnyama. Hayi shayi akukho lengizothi ngikhala ngo-referee ngikhala ngokuthi nje ngishayi Fans Quest. ngishawe kahle kakhulu. Fans Uyabona Quest. ukushawa lokhu kumele ukuvume uma ushawa uthi awushayi. Hayi ngishayile kodwa ke hayi ngisasho ngalutho ngotolika ngisasho ngalutho kodwa asasivunyela selapha unumber 9 indawo yethu into ezasiza ngoba vele siphethe u3 point weSanta sifuna sophi iSanta u3 point ngomhla ka3 bazabe lapha kuthina eKZN sophi Richards Bay phela umkhaya lapha funa bangayi funa bazama ukukhuphuka thina sishone phansi lapha ngoba vele sisebenzela ini unumber 9 Ngiyakubamba futhi umkhaya. sengivumileke sengiya ngokuthando egroundini lokuthanda ibeach sengithanda ibeach leli ofana abalisebenzela kodwa abalisebenzile i-team ithandwa abalandeli abanikazi babanandaba i-Chiefs seyikhathalelwa abalandeli Not the owners. hayi Not the owners. ngisho umdlalo wakhona akanandaba kodwa mothi yabheka umlandeli weKaizer akapheli Uzimisele. khona le asipheli moya Awulikhiphe futhi. hayi awupheli moya Awulikhiphe futhi. Khipha ingoma ubakhuthaze ekhaya. sokwanakela asekho umoya uphelele la egroundini uphelele la uthema ukuphela la umoya hayi ayishayile bhakabhaka well done bhakabhaka angifisana ukubona man of the match ngibona uBruce Vuma nje uthi ayena man of the match Man of the match. man of the match engala ngoba iyona phela kulela esathi yabona kunovuma hayi futhi ngibone emancane amagoli eshawe ngawo Ngiyakubamba futhi umntana. Ngiyakubamba. angazi Peter sinu yipi angimazi yipi Bathulime. hayi kulungileke Ramadan uyathandaza. Thank you futhi umntana. Uqedile futhi. siyabonga siyabonga sikesivele khona eKZN Shapha futhi umntana. Shapha. Zokala.